Sesibona uMagajana, sibona uMadevana, sibona ikhehla, sibona umkhulu. Mara umkhulu ubhalile ezandleni, mkhulu. Ngihlala esprayt enhlaba. Yeah. Yebo. Yeah. Mari wamanje ngisaphethwe usathane. Uyangiqhubekisa ngempilo ngiye phambili. uNkulunkulu angithi uyabathatha abafake emgodini. Yeah. Mawusathana kabekane emgodini. Yeah. Uyakususa esibhedlele. Yeah. Athi phila hamba uGruber futhi yabona. Yeah. Ma uNkulunkulu wahamba waya esibhedlele ubuye uyolala. Yeah. Akufake emgodini endlini yokucela. Ngaphindi sikubone. Mawusathana kuwabulala abantu. Akubheka iBhayibheli lapho kuwabulala abantu. Usathana akazabulala umuntu mkhulu. Akabulali umuntu, unika umuntu imali, unika umuntu ukudla, unika umuntu utshwala, unika umuntu utagruba, akufiwa kaSathane. Hayi ukhulumeke ke namhlanje ngiqala ukuyizwa ke mkhulu. So wenziswa usathane wena. Mina ngumbishop kaSathane aselokishini bayazi, ngihlala ngiseyitokfelini. Abona ngihamba nomntana. Yebani. Nanga umntana weCaps uyagruba nami gruba. Hayi mkhulu, walinyazwa ijele mkhulu ulimele nje engqondweni kahle hle. Ashaya amaphoyisa. Yeah. Tathe kaloku uyacomplaina kumadala ne. Ngithi sikambe uyongibonisa. Asiyakiluka ne. Ngithi nami after school ngizomrotha. Yabona? Apho ngimrotha after school. Yeah. Ngithole. Ndoda. Wena wenza umntana sekhaya kanje nakanye. Hayi. Angitshela udodi nedinga. Jaya kakhulu ngeyibhechele. Jaya kakhulu over ngeyibhechele. Awabomure abezwa kahle abomure. Yabona lapha kakhona. Yeah. Kunabantu abalahlile abadakiwe njalo Friday. Idane chap. Manje asambe soshaya ithuphi ngathi sisifundise ngalabantu. Yabo manje umqindezele umzimba kanje lokushaya. Lokushaya maphini iceda boma 3 weeks 4 weeks lokushaya yabona. Hayi improve ke manje. Yemzalo yazini ukutshele ni. Laba ne asibadini. Asike silanda bogogo nabomkhulu lapha eholweni. Yabona asike silande lapho hayi eholweni. Amele ukusiya saphe bakhona la. Futhi awazi kabomkhulu abogogo iphibe bayibeka kudidingi neti. Bangaqabanga inext. Lokhu siyaqhoza kubo. Siyaqhoza methaya 2-3 sebamnandi uyabona. That's why udlulele kanti wa pickpocket abogogo labomkhulu. Ehlala silapho ke manje. One yema lapho. Yeah. Phethi Shillis. Phethi Okap. Yeah. Yabona. Yini Shillis mntana? Shillis. Yeah. Yini le? Shillis bepake kudleni. Le babayo. Le babawo lebo. Yenzani iChillis mdala yani iChillis? Yani iChillis niphetheleni? Emahlweni. Hey, ayikakayo emahlweni. Yeah. Mabe bathanda ukuphuza lapho. Yemngani aqedelele enyatheli 1 la. Sobona ukuthi senza njani yabona. Angithi impilo yakhe yaqhamisana. Yeah. Mele okhama. Yalandela. Efika ngale siyalibhala. Kancane ngeShillis. Ngeke ayilena le. Yeah. Amkhathela uthale sihambe one. Yeah. Ngicela uyithatha siyawela. Thatha utshwala bethi siyawela selokhini. Athera songana neyitu. Ngambona kana lapho basa. Okay nabo shiri basihleke nabo. Yabona? Yazi mele udize ke. Yeah. Bemnandi yabona. Bembabizana manje bathi ama-Slay Queen bembabizana labo Cherry Dala lawa bebanidla lapho. Besibabiza ishiri. Yeah. Zonke. So isebenzele kahle. Ngisebenzele strong. Yeah. Strong. Ngisho nathi Cape Town bangazi. Ukwazile lamajele lawo. Ngihambile mfethu. Babathuni, Lokopo. Abo Modabi Crash kimi. Roy Front la ngilwa no Telebranch khona. Yeah. Oh, kwenzakaleni no Telebranch? Uyamazi straight so Telebranch? Njengoba sihlezi kanje sithu. Ngimazi kanje. Yeah. Telebranch unekhulu ukuthi enkulu. Yeah. Enkulu ine-fridge ine-TV. Yeah. Nombhedo. Yabona? Yeah. Hayi. Yeah. Sithi ukutrayela lapho. Hayi. Manje lapha eBlue Sky kucleanwa amabhaketi lapha yabona. Ngapha babhizi ngapha lokhu siyashelwa. Manje nami Manishela njengeCherry. siyashelwa ya. Yeah. Etrayela yabo. Yeah. Manje nami yabo hayi.
laba sebafuna nokusibetha ke manje yabo ayikho letho bangala ngenhloko nama Soft ananas. mengithi xa yabona abantu bathe spread laba bala bagwajile manje lo inokho ne phela uyabona mayintwana neezili bakhona yabo yabo ezili bakhona yabo yabona ungishaya ibuni sithi le bucket leli kanje na ngipeng phuthelwa bakithi man yangaza lo sisangishaya ibuni kanje Why? Awu Dallas. yabo Yeah. lo nto ngihlale kabuhlungu yabo Yeah. lene uremqo athi ayenzani yazi into okumele uyenze ne ngathi yabona eCrossmanda la ekazi zigwajile la sabadi man yabo Yeah. ngidawo yazini sesilwe over esikolweni akhumbula sibina ama tournament athi yakudala engayishayi ngitshela kanje ngithi ngayishaya Yeah. Yeah. ngiya kulomlungu ophethe section bathi obasi ne Yeah. obasi imandini ebelmenayo bapho yeni yayikhomba layi yabo uthi ya naye lo mlungu angiphendula udoti mana ya macheza baby usho uthi ya Yo, uthi umfazi wena. Yeah. ngithi lo mlungu lo uyabheda yabona manje makaza ne lo mfana ukufuna kuyaphatha yabo lo inoko ya uthi yini ngathi uyadelela wena yamphendula sisi unyoko Hey. yabona Ah, Dallas.